Africa my continent, Africa my home, se-Africa okuyi-South Africa sikwaZulu. Ngeke ngisachaza ukuthi sikuphi nesifundazwe ngenxa yezimo zokuphepha nobucayi bodaba esihamba ngalo. Kulezi insuku ngike ngahambela lapho kwaGubhuza kuseMzumbe uWard 12. Ngithe mangifika khona kuyudaba nje olubuhlungu la sibone khona sezwa kuthiwa kunomama nondodana wakhe ababulewe base bembelwa umgodi bafaka emgodini owodwa kwambozwa kwafaka yonke into khona. Sisababaza lolo daba lolo kwasho ukuthi amaphoyisa aseyithendeni zabenzi bokubi. Izolo sithe mazivuka savuka nokuthi oyedwa useboshiwe, oyedwa usagcwele amathafa. Inkulumo yabasolwa ebheke kubasolwa ithi ingane zandawonye lezi ezenza lento zinaso lesihluku. Kodwa ke njengoba sila esikhona engeke ngikuchazele kuMsombuluko ku-7:30 ebusuku ngizotetela umama ozala lezi zingane asilandise. Yena wabaleka ekhaya ngoJuly, mhlawumbe ngoJuly 15 ngoba kuzovulwa izikole, bazongiqondisa abakhumbula ukuthi eKZN izikole evulwe nini. Kodwa yena wabaleka ekhaya ngoJuly. Akabalekanga manje emva kwesigameko lesi sekubulewe abantu ababili bafakwa emgodini. Wabaleka nje kudala ngoba lezi ngane bese ziyingozi kuyena nezingane zakwabo. Mhlambe kasimdedele umama ngeke sinikhombise, nizosixolela nje, sizolokhu siyale siyale. Mam, awuthathe usibeke. Yebo. Ubaleke nini ekhaya? Ngabaleka ngoJuly kuvulwe izikole. Yes. Mawubaleka ekhaya uhamba nezingane ezingaki? Ungazisho amagama azo. Ngihambe nezingane eziwu4, kusho ukuthi lo munye uzala izingane ezimbili unina wazo. Lenye uma wayo akekho, uhlala eCape Town. All right. Lezi ngane ezisolwa ngokubulala ezakho nazo? Ezami zombili. Zombili. Yebo. Ilesibanjiwe eyakho? Yebo, ile ngakabanjwe yami. Okay. Kuwena zinkinga engakanani, bezinkinga engakanani, yini eyadala ukuthi uzubaleke ekhaya wena? Ngangibalekiswe indlela lencane eyayikhuluma ngayo. Yes. Ukuthi nje ngiyabona ukuthi kungenzeka kuse ngifile. Yes. Kahle kahle mina ngangizitshela ukuthi angihambe. Hayi, ngibone lengane yami yentombazana iqoqa. Iqoqa impahla yayo ithi ma sengibekezele kwanele. Le ngane sithenga ukudla zidle, zisuthe, zisuthile zinomsindo, azisuthanga zinomsindo. Sengikhetha ukuthi ngihambe. Hayi, ngaqale ngathi ukuthula. Wathi ma wenze njani uyasala? Ngathi mina akulungisa izinto zakho, ngisathulile ngisacabanga. Nangempela azilungisa izinto. Ngizibone mezidlula azibheke endlini, amehlo abheke phansi. Zinokuthi mase zisusa umsindo zivene zishintsha amehlo ngathi zizilwane. Hayi, ngathi mina nami sengihamba nawe, ngisho endodakazini yami. Nami angisasali. Wathi nawe awusasali, ngathi angisasali. Wathi angazi ke la siyakhona ukuthi siye endlini enjani. Kodwa usitshenile umnikazi wendlu ukuthi akuyona indlu engahlala thina nezingane ngoba iyanetha. Ngathi mina ayinankinga mesizothola ukuthula nje, ama imvula ayinalutho kunalo msindula. Hayi ke nangempela ngahamba ngingagezile ngisho ukugeza, ngigqoke ingubo zokuhlala ekhaya. Ongangokuba ngathi sengifika ku driver webhasi ngoba ungijwayele mengigibela ibhasi belijika ngenhla kwethu. Wangibuza ukuthi hayi bo kwenze njani uzogibela noma uyaphathisa? Ngathi ngiyagibela ngani yami. Wathi yini? Ngathi hayi sobuye sikhulume ngelinye ilanga, ngeke ngikwazi ukuxoxa namhlanje. Ngakhokha ngohlala phansi, ngase ngicela, ngiyacela ngani yami ukuthi njengoba nje usuka la izingane zami uzithathe lapha nempahla ngaphambili. Mina ngaphuma mhlambe nezinto eziwu3 zokugqoka, ngisele nalozo ingubo ezintathu kuphela. Ingane yami iyakwazi ukuqoqa, ile yaqoqa ngoba iyazi yona ukuthi iyahamba, babengenandaba nayo nokuhamba nayo. Umphefumulo wami ofunwa kahle kahle. Hayi ke sagibela ibhasi sahamba. Zabuya amafoni sifonelwa kuthiwa nishiye izingane, nizishiyeleni lezingane ngoba nganibuyile nina nizohlala ekhaya, angeze nenze lutho zazinithusa. Ngathi lathe lami ngeke ngisakwazi mina ukubuya. Njengoba ngila ngila. Bengibuza nanokuthi ngilaphi, ngithi ngeke ngikwazi ukunitshela ukuthi ngilaphi. Ngila ngihleli khona la ngiphephe khona. Saphuma kanjalo-ke ekhaya. Nako-ke sengizwa lesimanga engisizwile esingithena amandla. Ngoba lo muntu oshonile uwumalume wey'ngane zami, zona lezi ezisolwayo. Ukhulu wazo lo lokuthiwa akasekho. Uma uzwa kuthiwa zimbulale ngoba zifunani kuyena? Eyi angazi. Angazi ngempela. Angeke ngikwazi ukuchaza ukuthi bezifunani kuyena. Angazi ngempela ngeke ngikwazi ukuchaza. Angazi. Angazi angazi. Lezi ngane zike zaba naso ni isigameko esicishe sifane nalesi phambilini noma ziyaqala? Ayi angikaze ngizwe kuthiwa khona umuntu ezimbulele. Kodwa kunabafana ababili ezabashaya abahlala kaMthandazi ezaziqala nqa ukwenza into enje kubona. Yilabo kuphela, okunye nokunye hhayi angikaze ngizwe. Ngoba le enye endala beyingevihlonipha nale encane ibingevihlonipha kodwa le ndala ibihlonipha kakhulu ongangokuba endlini ibithutha amanzi agcwala indlu yenze yonke into ibipheka nale ncane ibipheka uze uyithi namhlanje ma ngiyakubona ukuthi ukhathele ngicela ukukuphekela ingiphekele zijike bumina ngifuna ukuqamba amanga bezi-right ngaphambilini zangijikela ukuthi zijikwe yini angazi. Esikoleni zagcina kwaba? Iwuqedile isikole le ndala. Akazisebenza. Hayi mhlawumbe into enye into eyiphazamisile i-ID ibingashayeki. Yes. Njengoba ngisho nje ngithi kwafonwa eHome Affairs ngaxaka ukuthi ithi ngoba bisifunwa amaphoyisa. Ayifunile amaphoyisa eyifuna engayitholi. Agcine engayitholanga agcine engasayifuni. Ifunelwani amaphoyisa ayifunelani? Ayifunela labafana ababashaya. Oh laba abahlala kwaMthandazi. Kusho ukuthi amaphoyisa amefika ayefika ngqongqose ayefika evulelwe yimina ebusuku. Lo elele kwelinye ikamero mina ngilele kwelinye udadewabo ngihambe ngovula. Ayebuza mina ukuthi baphi. Yes. Ngisho ukuthi mina ngisizwile isikhali isicabha sikhala. Kusho ukuthi sebebalekile angazi ukuthi yini eyayibatshena emzimbeni wawo ukuthi nanka amaphoyisa ngoba engafiki ngeyimoto ayehamba ngeenyawo. Ngangivele ngizwe kukhala isicabha zibaleke. Ngazi ukuthi zaziwabona kanjani namhlanje angazi ukuthi zazazi kanjani ukuthi ayeza nginokudideka nami engqondweni. Hayi ke yilelo nje icala engilaziyo ababefunelwa lona mese ethi ke lo esekufanele ayoshaya i-ID ngithi ngihamba naye athi kumina meke kwavela iveni yamaphoyisa wazi ukuthi ngiqala ngawe ngophuma ngawe emnyango ngoshiya wena ufile ngiphuma. Ilento ke yangisabisa ngahamba ngayo komunye ubaba engeke ngimchaze. Yes. Ngiyozwa wathi lo baba hayi hamba ufike uyincenge ingane yakho uhambe uyoyishaya i-ID singaphuma manje. Ngathi ngithi ngiyafika ngithi ngizoyincenga yathi nje ubalekile. Ubalekile iyona ke lento ke beyithi ayisayidingi ne-ID idinga ukuthi kufe mina. Inangaki mhlambe lengane mawusakhumbula ekhuluma kanje? Ngicathi na 24. Oh ilena 24. Enye inangaki? Hey angazi naba noma ina 20. Encane kunalena 24. Indala le ebeyifuna iID le encane iyaphuma yayo. Oh okay. Ku uchazelwa ngalesi sigameko la ebulale khona umalume wayo lezimbulele. Yebo umalume nokhulu. Nokhulu. Ma kukhulunywa ngokumba ma uyibuka noma uyilalele ukumba umgodi into besingayenza zizombili noma into le besingayenza zinabanye abantu? Hey ukuthi ngeke ngikwazi ukuchaza ngoba ngikwazi umgodi ungakanani. Angiwubonanga futhi ngizwa ngendaba. Yes. Kodwa kuthiwa nake egcekeni umgodi okegcekeni emva kwetoilet kuthiwa isimangaliso khona lapha ekhaya engawazi ukuthi manje ombiwe ohleli engawazi noma umbelwa mina ukuthi mengibuya ngizobulawa ngifakwe nezingane phakathi angazi angeke ngazi. Lowo ke kuthiwa kwacelwa abanye abafana bawumba zabathengela ibhodlela. Angazi ukuthi lowo bowumbelwani kuthiwa lo omunye kuthiwa udadewabo bethi uzofuya iy'nkukhu iy'nkukhu zake zafuyelwa nemgodini kuthiwa zasho njalo zoboleka ipiki lokumba zathi um besisomba la siyomba sifuna ubani uthi uzofuya iy'nkukhu. Ha. Lo mgodi umbiwe wena usekho senibalekile. Umbiwe ngingasekho angikwazi mina ngashiya ngekho kumgodi egcekeni ngizwe nje sengizwa sengizwa ngabantu abafonayo abathi kuthiwa kunomgodi okegcekeni kuthiwa isimangaliso. Oh kusho ukuthi lento lo mgodi ombiwe lapha mase bewumbe ekhaya bebefuna ukunifaka emgodini odwa nonke njengoba benzile lapha kukhulu wabo nomalume wabo. Hayi kungenzeka kodwa anginalo isiqiniseko kodwa ngendlela ekwenzaka ngayo kumina ngiphuma kwakunzima kakhulu. Kwazi omunye womndeni wathi kumina musa ukubaleka kangaka ngathi uzowa ibhasi lizokulinda ngathi mina ngenzela lingangishiyi wathi ngeke likushiye ibhasi udrive usayochama. Okuwuyena ume neqiniso ongatshena umndeni lomunye ukuthi ngaphuma kanjani lapha endlini ngesikhathi ngiye ebhasini. Ongatshela abantu ukuthi awuyona ingxenye yalento eyenzekile bengingasekho. Nawe waphuma ubaleka. Kanti nawe uzombelwa umgodi okhona lapha egcekeni esingazi noma bekuzongena wena noma izingane zakwabo noma ubani kodwa sesiyabona ukuthi ayi kusho ukuthi ukhona obezofakwa kulowa mgodi. Hayi ngempela ngazi ukuthi bekuzofakwa abani. Okay. Iy'ngane ziyafunda. Azisafundi iy'ngane. Ngenxa yokuthi nibalekile. Sisabela impilo yazo emgwaqweni ukuthi mezibonwa zingaqhutshwa zizolethwa kuthina. Nala sihleli kanzima ngoba siphuma iy'ngane izona ezikha amanzi. Nala manzi esiwakhayo ungawabona brown. Amanzi ala abantu bala hayi bathi ayakhokhelwa amanzi bawathenga. Abasikhisi sikha la ababekha khona kudala. Abrown abrown kagubhuza kuphuzwa amanzi amhlophe. Lawa la abrown angazi noma basawasebenzisa nabantu bala abanye. Sikukhiwa lapho-ke iy'ngane sihlala nazo ngaphakathi endlini njengoba nibonile nifika sihlezi sikhiyile sihleli ngaphakathi endlini. Siphuma ngoba siya ethoyilethi sibuye singene endlini. Hayi Africa my continent. Hayi kushubile la. Kushubile kwangampela into esicelayo la ama department social development mhlawumbe ungasilekelela kube uSAPS yena bengasilekelela kulesi simo esikusona. Eh mhlawumbe namanye ama department engakwazi ngikwabala. Eh bese kuba ke nabantu ke besintu abakwazi ukuhlanganisa izinto, ukuhlaziya izinto, sibonge ukuthi lo mndeni ungalekelelwa kanjani ngoba iy'ngane uma zivele y'phenduka nje iy'lwane zibe namandla ukuthi zingenza umkhuba onjengalo ngoba sekucace bha asibona amaphoyisa asizona abashushisi asibona abashushisi asizona iy'mantshi kodwa nje ngokubuka nje izinto siyabona ukuthi abasolwa yibo labo um into ezokwenzeka la umama ngoba ehleli la nezingane zakhe nabazukulu lento le izoba strainer kakhulu siyacela ukuthi kube khona i-department ezosilekelela ukuthi besuke la beyohlala endaweni ephephile ezoba ngcono kakhulu kunala angeke size sisho futhi nanokuthi ubani osibizile la ubani obabhacisile ngoba senze ukuthi bonke abantu bephephe kungabe ukuthi ukusuka kwethu la makuvela le video besithola ukuthi ke sekunabantu abazohlaseleka sekukhona nabantu abazohlala ngesinqe esisodwa mhlambe mama yini ongayicela kuhulumeni yini ongayicela kubantu base-South Africa? Hey ngingacela bangakheli ikhaya. Ngeke ngikwazi ukuhlala emqashweni ney'ngane. Bese ngijwayele ukuhlala ekhaya. Nanokuthi ngumuntu ongaphili ogulayo. Iy'ngane zingiqhathe nanomndeni. Angisenamndeni wami mina. Kuphelile ngami emhlabeni. Kuphele kakhulu. Anginalutho nento zokugqoka zithathiwe. Kwathathwa nempahla yami. Bebehlukaniselana ngayo. Umkhwenyana wakwami wangithengela ama-tiles awu-38 amaphakethe ethi wenzela ukuthi mese ngakha ngibokwazi ukuwafaka bawathuthile. Bekufana nokuthi bebelutha. Bathathe yonke into abebengakufuni kuthiwa bakuphihlizile. Baphihliza namawindi nesicabha angazi noma kwathiwa baqaqa nogesi. Intambo yakhe ayisekho angiboni ukuthi bebe basangidinga abasangidingi kuleya ndawo ngenxa yale ngane zami. Kanti vele wena kade wahamba kuleya ndawo. Eh, kade ngahamba nami ngahamba ngosizi lami nale ngane. Ngabe phela le nto yenzeke ngekhaya futhi ngabe ngibulewe ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngabona ukuthi kufanele ngihambe ngoba mhlambe ngabe sengishonile nami ngaba ngisekho. Inyanga abantu besifazane. Inyanga abantu besifazane. Sinabantu besifazane abahlukumezeke ngalolu hlobo ngoba abantu abaningi la abantu besifazane. Iy'ngane la ezamantombazane. Mhlambe nawe human settlement. Siyacela Mthombeni ukuthi uvele mfowethu nibuke ukuthi kungenzani labantu ningabathatha nibabeke kuphi lapho ningabathatha nje nibabeke khona bakhelwe leyo temporary structure kungaziwa kungazi umuntu ukuthi bakuphi ngoba isimo esila sibonge futhi eh nanalona nje osidonsile sinciza indlebe ukuthi uma walezi ngane ula wozani nizokhuluma naye nizwele kulezi ngane ziyingozi kangakanani. Bancane abazali abakwazi ukukhuluma bekhulume beme ethi ingane yami iyonile. Abazali bayayivikela iy'ngane zabo, abazali abakholwa akulula ukuthi usheshe ukholwe kodwa lo mama washeshe wabona ukuthi uyazini ingane zami aziphumeni la angeke size sikwazi ukuphila. Bantu base-South Africa nabantu balapha eMzumbe lapho kwenzeke khona umonakalo, hhayi lubukeni udaba, hhayi umama Mxoleleni akekho kulesi skimu, akekho kulento ngendlela-ke umuntu alalele ngakhona nangendlela ezwe ngayo. Uma ukuthi wahamba ngoJuly lolu daba lesigigaba esehlile sehle ngesonto elidlule, okusho ukuthi iy'ngane zakhe ikhona into ekhona. Cela nabathandazi bakithi ney'nyanga ezelaphayo uma kungenzeka ukuthi mhlambe nama-psychologist angazi ukuthi ingakuphi nje ayibambe ngempela ekhona ke kubukakala ukuthi lezi ngane zinani ngempela, zinani nje yini le kulezi ngane amakhandazo khonani la emakhandazo angawageqa amagula kukude la ngiyakhona kukude la ngikhona. Khona ongakusho ndodakazi? Akudedele. Awuzukufela. Khuluma nje ukhona lapho ndodakazi. Noma yini ongazuyikhuluma ndodakazi. Khuluma ngane yami. Angikazi ukuthi mina ngingathini. Kodwa kubuhlungu konke okwenzakalile ngoba thina sisaba nokovela lapha ekonakele khona le ngane. Kubuhlungu, asazi kuzokwenzakalani. Kubuhlungu ngoba kade sasikhuza iy'ngane zasekhaya ukuthi akuyona impilo ukuthi ningahlezi niphila ukubalekelana namaphoyisa. Nanoma ngabe yini enihlukumezayo khulumani nathi, zingakhulumi nathi. Bangaphi kwakho Umdala, abadala kunawe? Mina ngimdala kunabo, bancane kunami bona. Mina ngimdala kunabo. Laba abawu-two nje bancane kunami. Nami ngizamile nje ngisengizohamba. Ngakhuluma nalo mncane ngoba lo mdala ubengakhulumi. Ngathi mina awuncenge ubhuti wakho ukuthi ahambe ayoshaya i-I_D, khona imali encane enginayo ngoba umholiswano ebengudlala kaGubhuza wawuze kumina. Ngizonikela ngayo ukuze ngithole usizo. Wathi ayi akasayifuni i-I_D. Ngathi ma yini sihlalile la ngoba asazi ukuthi soneni. Kodwa njalo uma ngiphaphama nginomsindo ekhaya noma ngifika nginomsindo ngathi mina ngikhathele ngiyahamba sengikhathele. Umuntu unciphe ngisho emzimbeni behlezi kunomsindo ekhaya njalo njalo uthi uyezwa kunomsindo nomncane umsindo uphenduka ube mkhulu. Ngabona ukuthi ngihamba wathi uma nami ngiyakulandela. Wangilandela-ke kodwa eyokuhamba nje yaqalwe yimina. Ngathi ngiyahamba manje la ekhaya sengihlalile kwanele ngoba obhuti bami ngenkathi befunwa amaphoyisa babehlala ekhaya egcekeni kube ngazuthi ithini esibafihlayo noma esibavumele. Kanti uma wabatshena wathi kunephoyisa lasekhaya wathi hambani lizonikhapha niye e-police station ukuze nihambe ni-athende le cala ngeke niyigibelele. Bavalelise ngathi baya lapho, bangaya lapho. Kwafika iphoyisa leli lasekhaya, ngeke ngilisho igama layo. Lafika labuza kuma, hawu sisi iy'ngane, wathi uma hhayi bo iy'ngane zihambile. Wathi hhayi azifikanga. Sazibona-ke sezilibe ziqala lokubaleka, amaphoyisa afika zingekho. Futhi mezilandeliwe la zikhona zithi uma ushilo. Namafoni ethu beziwaphenya ukuthi kwenzakalani ngasiphi isikhathi efonini nokuthi obaba abafonelwayo besigadiwe. Besingeke nawo amaphoyisa sikwazi ukuwafonela kodwa khona ziwabaleka bezihlala egcekeni ekhaya. Kufana nje umphakathi bowusibuka kabi kanti nathi besingenakho ukuthi singawafonela amaphoyisa vele noma efika ziyabaleka njengoba kade zibalekile. Umina engaqala ngasungula indaba yokuhamba. Futhi ngangingayiplananga, ngasho ngesikhathi engavuka ngaso nginomsindo ngathi ngiyahamba-ke manje. Ngaqala-ke ngaphekha-ke izinto, ngaphekha, ngaphekha, ngaphekha. Ngasho ukuthi kuzona hhayi ngiyahamba, lokudla engangikuthengile futhi ngiyakushiya nakho. Ngizobona mina ukuthi ngiyaphi. Ngenkathi ngithi ngiyahamba ngiyaphekha ngazama umuntu owasisiza. Bengiloke naye ngimcela ukuthi ngicela angisize, ebona ube ngazuthi ngiyadlala ngifuna ukuhlala nje ngedwa endaweni eyodwa. Wathatha serious ngendlela engangikhala ngayo. Wathi kanti uqinisile yini? Ngathi mina ngiqinisile, wangikhulumela nobaba wakhe, ubaba wakhe wavuma wathi hhayi singaya kohlala kule ndlu ayakha, yena wangayisebenzisa wayishiya. Washo futhi ukuthi ayikho right ukuthi ngahlala abantu. Ngathi mina anginankinga kunokulala ey'hlahleni, ngizohlala kuyona. Okay. Alright, mhlawumbe asikhulume nomama. Uthe niyafisa ukuyovela emndenini lapho kwenzeke khona isiga umuga. Yebo. Nimani ngathola abantu abazanganiphelezela ningakwazi ukuthi niyovela. Yebo, ngoba ibuhlungu into eyenzeke kubona. Nakumina ngabe ibuhlungu kube yenzeke kumina, nakumina ibuhlungu namanje ibe iyenzeke kanje. Sowuthuka ubuhlungu. Sibe simndeni owodwa. Umndeni owodwa. Umndeni owodwa kakhulu. Umndeni. Ugogo wakho loyo. Yebo, ukhulu wami lo tholakele nomalume wami lo munye, umalume wami. Okay, sithathe siye ngapha kumama. Nawe ma uthe ubungafisa ukuthi uhambe uyovela emndenini. Yebo, bengingafisa ukuthi ngobakhalisa ngixolise. Yes. Ngey'ngane engizizalile. Ngixolise kakhulu. Bengingazithumanga, bengingazi nanokuthi zizokwenza into enje, kodwa ngabona kumina ukuthi ziyizilwane. Bengifisa ukuya, kungashiwo ukuthi njengoba ngabaleka, kusho ukuthi mhlawumbe ngangibaleka ngoba ngihlangene naso. Babone ukuthi angingene kule nto eyenziwe yiy'ngane. Bengifisa. Kodwa-ke bengifisa ngathi ngingathola ukuphepha ngoba ngibuka indlela okuthiwa kubulewe ngayo leya ndlu ukuthi uma ngingaqhamuka kaGubhuza ngingabulawa. Angazi ukuthi ngingathola bani ongangiphelezela ngiye ngobona ngibuye. Yes. Ngoba ngiboni ukuthi ngingakwazi ukuya emngcwabeni ngendlela enginoshukela ngawo. Yes. Ngibona amabhokisi aphume ngey'ngane zami phambi kwami. Hey. Ubaba wey'ngane zakho uphi? Washona. Washona nikhona lapha oGubhuza noma? Ngangithenga umuzi eMabheleni ngesikhathi eshona. Ngase ngibuyile eThekwini ngoba washona sesihlukene naye. Oh, okay. Ehhe. Lezi ngane uyikhulisa wedwa nje? Bengizikhulisa ngedwa nje, wangixosha le ncane yayinesonto engixosha endlini. Kwakunomuzi esasiwakhile eFolweni. Nje wangikhipha ngesihluku. Yes. Ngahlangana nomuntu ngwela umgwaqo. Emgwaqweni oyembumbulu. Yes. Noya ngaphakathi eFolweni. Ngangiwela malapho la kuthiwa ike ebhodini khona, ngiwelela ngaphesheya. Umuntu uzidakelwe, ngiphethe ingane, ngiphethe nezimpahla, ngiyigodlile, yayingakabeletheki, yayisagoqwa. Yes. Wathi nje lo muntu, hayi waliwe lo, ngiyambona ngempela. Waliwe nje qoba, akekho umuntu ongahamba nengane encane kanje ebusuku. Zehla iy'nyembezi, ngafika ngumuntu ongakwazi ukuthi uma ngizwa ubuhlungu ngizibambe. Ngafika ngikhala kanti. Okuyena wangimukela ngathi ukuhlala kuyena, ngase ngidlulela ngaphakathi ngoqasha. Ngabuye-ke lapho ngathola umuzi engawuthenga khona ebhodini, ngahlala khona. Ngakwazi ukuthi ngizikhulise ley'ngane. Zithe sezikhulakhulile, angisakhumbuli ukuthi baphuma befunda bani. Ngase ngihamba ngiya ngoba esethola uma wengane omunye, ngibona ukuthi hhayi usangene kakhulu, usemsanganisile, usekasuke phezulu eze kumina azongisukela ngoba sasisondelene. Mengingabuyanga ubaba wale ngane abone ukuthi uze kumina azofuna ukulwa nami. Ngavele ngabuyela emakhaya ngayothenga lowo muzi owawuke eMabheleni-ke ngahlala khona. La ngihlale ngahlala khona, ngangenelwa abantu khona, babefuna imali yomholiswano eyayiza kumina bangayitholi. Ngabuyela kaGubhuza, ngase ngibuyela kaGubhuza kanti umfowethu washona wayebhalisa umxhaso, ngathola lowo mxhaso-ke. Ngahamba ngohlala nale ngane, ngizikhulisa ngedwa kungekho muntu. Lezi ngane ayikho into ethi bekubangwa amafa, ayikho into ebangwayo nalomndeni. Laba Hhayi. akubangwa lutho. Hhayi, ngabe phela mhlambe mebethi mekuthiwa kubangwa amafa ngabe zazithunywa abanye bakhona, mina alikho ilifa elingangithinta lakhona. Angihlangene nento yakhona eyifa. Mina Awuhlangene. abazali bami bashona nabafowethu bonke, ngeke ngolwela umama ophakathi ngilwela into zakwakhe. Cha, nazo le ngane azihlangene nento yalapha. Eyilifa. Lezi ngane ayikho into ethi ukhona umuntu okungenzeka ukuthi bezimsebenzela, mhlambe owakhava noma wajoyina umshwarense, ejoyinela ugogo, ejoyinela umalume wazo, wasesebenzisa lezi ngane ukuthi ayihambe ibabulale ngoba usefuna ukuyofuna imali yomshwarense. Ayikho into ngasibe njalo. Eyi, ngeke ngizazi imfihlo enjalo. Uyabo emshwarense yaziwa umndeni wakhona. Mina ngeke ngiyazi. Angazi ngempela ngoba ngempela hayi ngeke ngize ngithi ngiyazi ngiqamba amanga. Angazi ngempela Nkosi yami. Angazi. Lento nawo ubona ukuganga kwengane, ubugebengu nesibindi esingasazi ukuthi zisithathiphi. Ubona nje ukuganga nje okuqondile, hayi ukuthi khona mhlambe umuntu womndeni esingaze simsole sithi ayi mhlambe bahlangene nobani. Yizona nje. Ngabe ngiqamba amanga nkosi yami engathi kukhona engimaziyo ojoyina umshwarensi mhlawumbe ubefuna amafa leyo nto into engagumbululwa amaphoyisa kuzona ingavela mekuthiwa kuyaphenywa mekuba ngempela iyilonto mina nje angazani nendaba zomasingcwabisane ngoba ayi akuyona nento esike siyixoxe mesihlangene nje nabakhona hayi ngabe ngiqamba amanga. Africa my continent Africa my home uma isahamba eyomnumzane mayisilele eyebandla nanti udaba luseyithebeni sidinga usizo umama lo ehleli naye eh usisi omncane lo owusisi walezi insizwa ezisolwa ngokubulala ugogo wazo nomalume wazo uma wengane lo ozala izingane ezisola ezisolwa ngokubulala ugogo zibulala umalume uyayihlangula uthi naye usekubhaceni ngoba esekubhaceni nje wayibalekela zona lezi ngane ngicabanga ukuthi iclear ngicabanga ukuthi icacile icace bha njengonogwaja omhlophe ehlungwini umuntu sesiyikhulume zonke indaba sakhohlwa nje ukubuza umbuzo ukuthi njengoba nila ekubhaceni nje lokhu nafika nidlani nithenga ngani awu awusithathe mama. Eyi kusho ukuthi uma ngabe kuyi-grant kuye kuholwe kuthengwe lokhu kudla. Kuvele-ke kona besinako ukudonsa kanzima ngoba akekho umuntu osebenzayo nje ngoba kuyona leyo madlana kukhishwa ney'mali zomasingcwabisane nje kunosizana olukhona. Ikhaya liholwa yilezi ngane ehola igrant lincike kulezi ngane ehola igrant. Kusho ukuthi siyahlanganisela. Njengomuntu ogulayo ngihola le mali le yokugula. Oh. Siyahlanganisela ukudla. Sithengeke noma iye ithi inyanga seyiyophela iphele sekutsheke kakhulu ngoba ayikho imali engenayo. Akekho umuntu osebenzayo. Africa my continent. Ukudla zingubo oh Africa my continent ukudla zingubo noma yini ngoba labantu baphuma bephethe lokho abakuphethe noma yini eningasaphotha ngakho siyacela bakithi ayibambe ikhona i thank you Africa my continent udaba luyaqhubeka umama nabazukulu bakhe nendodakazi yakhe obhacela ubhacele ini ubhacele izingane zakhe azesabayo okuyizona ezisolwa ngokuthi zikhiphe imiphefumulo emibili sekukhona nokuthi nomphakathi useyesaba ukuthi ungasumenzakalisa sesiyenzile ke interview njengoba uyibona into esenzekile seza la epolice station sazoreporta ukuthi amaphoyisa engazothi-ke engavakashela lapha lokhu ebabheka kwenzela ukuthi-ke bengahlali um behlale elovalweni Mthombeni sengimfonelile ngamtshela ukuthi kunesimo la umama walaba bafana abasolwa ngokubulala usekubhaceni nezingane zamantombazane eziwu-4 encane kulezo ngane ina-4 years so kubalulekile ukuthi besuswe kule ndawo ngokukhulu ukushesha makusa nje kusasa kufanele labantu besuke la bengabi kule ndawo ngoba abaphephile abaphephile emphakathini wangakubo abaphephile ey'nganeni ngoba lenini ingane engazuthi ayikaboshwa isagcwele amahlathi sagcwele amathafa i thank you africa my continent u-9 manje ebusuku sesiyayidonsa-ke sibuyela le endaweni thizeni.